Ngibabingelele abantwana benkosi ngale mini yanamhlanje naye sithole ngomusa kaNkulunkulu. Khona iculo elaleliculwe ey'nkonzweni esasiye siliculiswe ey'koleni elalithi uthando lukaBaba lubanzi lujulile lunjengolwandle bo luyaziwa yini na? Cabanga ukuthi lalihamba ngaleyo ndlela nje. Namanje-ke ngiyafisa ukubabaza lolo thando lukaNkulunkulu asiphe lona thina esisenyameni esesenenyama ehlangene nomphefumulo. Bantwana benkosi, umoya wami ngosuku lwanamhlanje ungiholela ekutheni-ke ngikhulume ngendaba indaba kaSathane. Umoya wami ungiholele encwadini yaseFesu, kwabaseFesu isahluko sesine lapha evesini lika-27 la ethi khona ningamniki uSathane indawo. 27 nje unolayini owodwa osho leyo nto uthi ningamniki uSathane indawo. Njengoba kuyivesi elilodwa nje kusho ukuthi leli vesi libaluleke kakhulu kumyalezo wale ncwadi. uSathane, bantwana benkosi, igama elanikwa abakholwayo abalinika igama likamoya omubi. uSathane igama elanikwa umoya omubi. Umoya omubi-ke umoya ophambana nokulunga. Umoya omubi igama lomoya owenza izinto ezingalungile. Siye sithi-ke uNkulunkulu ungumoya. Siye sithi uNkulunkulu ungumoya omuhle. Siye sithi uNkulunkulu ungumoya oyingcwele. Bese sithi uSathane ungumoya omubi. uSathane ungumoya ongcolileyo. Umoya owenza umuntu aphambane nomoya omuhle. Okuwukuthi umuntu uma ephambana nomoya omuhle kusho ukuthi uphambana nomoya oyingcwele. Uma ephambana nomoya oyingcwele kusho ukuthi uphambana noNkulunkulu. uSathane ilomoya okugqugquzelayo ukuthi wenze into embi. Umoya okugqugquzelayo ukuthi uzonde omunye umuntu, njengalokhu umthetho uthi thanda umakhelwane wakho. I-opposite yalokho ingumoya iyimfundiso kaSathane ukuthi zonda omunye umuntu. Umoya omubi ilo othi iba nabanye uNkulunkulu ngaphandle kaNkulunkulu. Ngoba umoya omuhle nomoya oyingcwele uthi ungabi nabo abanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Umoya omubi ilo othi zenzele izithombe ezibaziweyo nezidwetshiweyo, uzikhonze futhi lezo y'thombe. Kanti umoya omuhle uthi ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso walutho elisemhlabeni nasezulwini naphansi kolwandle. Ungazikhonzi, ungazikhothameli, kusho umoya omuhle. Kanti umoya omubi uyakuncenga ukuthi izithombe lezo zikhonze. Iy'thombe lezo yikhothamele, lezithombe lezo yihalalisele. Ngoba uwumoya ofuna ukukhipha umuntu enhlizweni kaNkulunkulu. Uwumoya ofuna ukukhipha umuntu, ofuna ukukhipha inhliziyo kaNkulunkulu kumuntu ukuze kungene inhliziyo yakhe omubi.
igama lalowo moya omubi uSathane. Bantwana benkosi, uSathane njengoba ngisho ngithi umoya omubi ufika ukholwa, ufika uhleli unomndeni, ufika uhleli unebandla lihlangene ibandla lithule, uvele livusele ibandla umbango, uvele livusele ibandla ukukholwa izinto ezingamsebenzi walutho. uSathane-ke igama lalowo moya. Ngake ngathi ngelinye ilanga iSathane mawufuna ukwazi ukuthi yini uSathane, obuka incwadi kaKhayini noAbela, lapho khona abantu abathi bezalwa indoda eyodwa nomama oyedwa, kodwa bavele baba ney'nhliziyo ey'mbili ezingefani, eziyinyakatho neningizimu, eziyimpumalanga nentshonalanga. Ngathi-ke uSathane umelwe inhliziyo umelwe uboya kaKhayini, bese kuthi umoya omuhle nomoya oyingcwele umelwe inhliziyo kaAbela, inhliziyo ephayo, inhliziyo ebunene, inhliziyo elakazelela ukulunga. Umoya lowo omele umoya oyingcwele, omele umoya omuhle, inhliziyo kaAbela. Kanti inhliziyo efuna ukubulala, inhliziyo enomona, inhliziyo engenaluthando, leyo nhliziyo leyo imele uSathane, inhliziyo engakumele ukuthula. Ingakho bantwana benkosi uNkulunkulu eye elethe izithunywa zakhe emhlabeni ukuze zizosifundisa ngamaqhinga okumelana nobuqili bukaSathane. Ngoba uSathane uyiqili, uSathane uyisoka. uSathane uyakwazi ukukuncenga, uSathane uyakwazi ukukuyenga, uSathane uyakwazi ukukuholela entweni wena emehlweni akho oyibona ngathi inhle, oyibona ngathi indlela enhle, kanti leyo ndlela iya ekufeni. Isho njalo incwadi yeZaga, ngicabanga ukuthi iZaga 4 mangaphosisi, ethi kunezindlela ey'bukeka zizinhle emehlweni abantu, kanti lezo y'ndlela ziye ekufeni. Bantwana benkosi, njengoba ngithi uSathane uqhamuka namaqhinga, kulezi iy'nsuku ey'khona njengamanje kunalezi zinto ekuthiwa i-technology, ngesiZulu-ke kuthiwa ubuchwepheshe. Lezi zinto eziyi-technology njengamanje seziyithuluzi elisetshenziswa uSathane ukona umsebenzi wakhe. Ngoba i-technology iyakhazimula, i-technology iyakwazi ukudala into engekho kube ngathi into ekhona. Kulezi iy'nsuku ngenxa ye-technology sibona abantu bendiza, umuntu avele asuka ndiza athi tshu. Sibona umuntu enziswa izinto, ubone isithombe somuntu sihlekiswa, sihleka size sigigitheke. Yini i-technology? I-technology ingakwenza ukuthi uzonde umuntu noma umbulale umuntu ngenxa yento eyakhiwe abantu ngezandla zabo, ngenxa ye-technology. Kube ngathi leyo nto ishiwo lowo muntu kanti akayishongo yena, i-technology emenze washo njalo. Abafundile bethi i-artificial intelligence, AI.
Lento ekhona njengamanje emhlabeni ethi AI iguqule umhlaba yawenza wayithuluzi likaSathane lokuthi akhonzwe ngayo. Ithuluzi elikhulu kaSathane. Leli thuluzi lidinga abantu abakholwayo, lidinga abantu abawuhlolisisayo imimoya, lidinga abantu abaziyo ukuthi uNkulunkulu uyini futhi uNkulunkulu uthandani, uNkulunkulu wenzani. uNkulunkulu akaguquki. uNkulunkulu akaguquki. Into ayisho akasoze futhi ayishintsha nangelilodwa ilanga. Ngisakhuluma ngayo i-AI, i-artificial intelligence noma i-technology. Kuke kwakhona izithombe ey'khona la phakathi kokukholwa ikakhulukazi lokhu kwamaNazaretha. Esokuqala senziwa ngaphambi kokube kube khona i-AI, kodwa kusenje ne-technology ethile. Sikhule nje lesi sithombe sikhona futhi siyigugu phakathi kwamaNazaretha. Khona isithombe la kwakuvela kubekwe khona ubabamkhulu bese kuba nezinto ey'ndizayo lapha ey'kwakhe. Sikhule kwakuthiwa-ke izingelosi lezi ey'ndiza phezu kwababamkhulu. Mase sikhula sesihlakanipha sesivuleka amehlo sesiyabona hhayi into eyayakhiwe le abathile abayidwebayo. Bayidweba base kuba ngathi manje kwashuthwa isithombe ubabamkhulu kwase kuvela izingelosi phezu kwakhe zindiza. Kanti yinto yakho izandla zabantu ngenhloso yokuheha izinhliziyo zabakholwayo nabamthandayo babamkhulu. Kungani ngithi into eyakhiwe? Ziningi iy'thombe ubabamkhulu ashuthwa zona ezingenayo leya nto le ekhona phezu kwakhe. Ziningi. Kanti ngabe kwakusho ukuthi ubabamkhulu zayibuye y'suke yini lezi iy'ngelosi ezazimhaqile phezu kwakhe? Uma ngabe zayihlale zikhona kungani njalo isithombe sikababamkhulu singaveli sinalezo y'ngelosi? Ukuze phela kufakazeleke ukuthi ngempela ubabamkhulu uhamba nezingelosi ezithi uma kushuthwa y'bonakale. Hhayi, kwakuyisu lomubi lokuheha lokusebenzisa amakholwa ukuthi akhonze izithombe. Ngoba njengoba ngisho ngithi leso sithombe sikhule siyigugu la eNazaretheni. Ngamafuphi leso sithombe sikhule sikholwa, sikhonzwa ngenxa yomoya womubi, ngenxa yomoya kaSathane osusa iphulisa umthetho kaNkulunkulu uthi ungazenzeli izithombe ezibaziweyo, ungazikhonzi, ungazikhothameli. Esinye isithombe esike saba khona la phakathi kokukholwa kwakuyisithombe la kubonakala ubabamkhulu engathi umbozwa igagasi. Bese kuthiwa ila ubabamkhulu ayehlehlisa khona ulwandle eThekwini. Leso sithombe leso sikhule singekho, kodwa siqhamukile sekuqhamuka zona lezi zinto zobuchwepheshe engikhuluma ngazo. Konke lokho kuwumsebenzi womubi ukukhipha abantu ekukholweni bokukhonza uNkulunkulu yena yedwa abakhonzise izithombe. Ngoba once wasikholwa nje leso sithombe usuyoze usiframe uzushumele ngaso, ufundise ngaso ukuthi nakho lapho ubabamkhulu ayehlehlisa khona ulwandle, nakho lapho ubabamkhulu okwakundiza khona iy'ngelosi phezu kwakhe. Okuyinto engekho, into ewumsebenzi wezandla zabantu. Leyo msebenzi yezandla zabantu ezokhipha abantu ekukholweni.
Khona esinye isithombe-ke ekade ngisibona la ku-social media lese sila kwi-background yale nkulumo yami. Leso sithombe leso ngithe mangisibona abantu abakholwa abangamaNazaretha base bethi leso sithombe leyo nto leyo ebonakalayo isithombe engathi kunempophoma empophomeni bese kuvela ngathi ubuso bomuntu. Bathi abakholwayo noma amaNazaretha leso sithombe leso noma leyo nto leyo iwubuso benyanga yezulu. Bathi leso sithombe leso siveza ubuso benyanga yezulu, ngaleyo ndlela kukhomba ubuNkulunkulu benyanga yezulu. Leso sithombe leso, bantwana benkosi, sisewomunye womsebenzi wezandla zabantu. Leso sithombe leso sewuwo omunye wemisebenzi ye-artificial intelligence eyenziwa abantu ukudida imiqondo yabantu ndlela thizeni. Bantwana benkosi, asikholweni. Ukukholwa okuyikho kuwukuthanda uNkulunkulu. Ukukholwa okuyikho kuwukumazi uNkulunkulu ukuthi ungubani. Ukukholwa okuyikho kuwukulalela izimfundiso zikaShembe asifundisa zona ukuthi uNkulunkulu uyini, uNkulunkulu uthandani, uNkulunkulu yini angayifuni. Amakholwa namhlanje asephaphe kakhulu, noma abantu banamhlanje sebephaphe kakhulu. Ukukholwa sebekwenze ukukholwa sebekwephucwe uSathane. Inhliziyo yomoya engcwele sebephucwe uSathane. Ayethu amakholwa amaKristu, umoya oyingcwele uyakufundisa ukuhlukanisa okuhle nokubi. Umoya oyingcwele uyakufundisa ukwazi izinto ezikaNkulunkulu. Nami ngiyavumelana nabo. Ukuthi umoya oyingcwele uyahlola izinto ukuthi lena kaNkulunkulu lento lena ekaSathane. Ngoba uma ungenalo umoya uzohamba nomoya njengotshani. Uzohamba ngomoya njengamakhoba. Uhamba ukholwa yizo zonke izinto ezikhona emhlabeni ezilethwe uSathane ngenqobo yokuphikisana noNkulunkulu. Ngenqobo yokukhipha endleleni kaNkulunkulu eyembusweni wakhe. Ngoba abangalaleli imiyalo kaNkulunkulu abawuboni umbuso wezulu. Bantwana benkosi, amaNazaretha ayibandla noma amaNazaretha abantu abafundisiwe ukuthi abalalele benze intando kaNkulunkulu, abalalele imithetho kaNkulunkulu, bazame ukuyigcina ukuze ngomhla wokuphela babonane noNkulunkulu, ukuze ngomhla wokuphela bangene emzini oyingcwele. Bengifisa-ke bantwana benkosi ukukhuza. Ngeke sibakhuze abantu ukuthi bafake izinto lezi ze-technology kakhulukazi, izinto ezedusayo. Ngeke sibakhuze abantu abazofaka lezo zinto. Kodwa esingakwenza thina ukufundisa ukuthi umuntu uma ebona into enjenganaleyo akabi meme umoya oyingcwele umehlukanisele. Ngisakhuluma ngezithombe, khona esinye isithombe esikhona la ekholweni kwaseNazaretha. La khona onyanga yezulu isesivivanweni phezu kwentaba omhlanganihlangakazi. Kwase kuba ne-rainbow, uthingo lwenkosazane oluthe dwi phezu kwayo. Bese bethi abantu kwashuthwa lesi sithombe kwaphuma lolu thingo. Kanti yinto ewumsebenzi wezandla zabantu. Bantwana benkosi, bengifisa ukuthi-ke sibuyele kuNkulunkulu
ukuze singamniki usathane indawo. Ngoba uma sikhalelene noNkulunkulu, usathane uzosithola. Usathane unamaqhinga, usathane uyiqili. Uzosithola, uzosifunela izinto ezinhle ey'khazimulayo esiyibona zizinhle emehlweni ethu, kanti ekugcineni isiphetho sazo ukufa. Mina ngiyafisa ukuthi okunganani abantu abangamaNazaretha angempela eke bewugweme ukufaka izinto ezizothunaza isithunzi sikaShembe, ezizothunaza umsebenzi kaShembe. Bangayithathi lezo zinto bazenze zinamathele ekukholweni, ngoba lokho kwenza abantu abamzondayo uShembe nabawumzondayo uNazaretha bathole izikhali zokubuhlasela. Bayabahlomisa ngezikhali zokuhlasela ukuthi amaNazaretha abantu abakhonza iy'thombe. AmaNazaretha abantu abakhonza umuntu. AmaNazaretha abantu abangawazi umoya oyingcwele. Kanti thina esimdayisayo uShembe ngokwenza izinto angasivumelanga yena ukuthi sizenze. Bengizothi kumaNazaretha ningamniki usathane indawo. MaNazaretha ningamenzi umoya oyingcwele ube yintandane. MaNazaretha ningamenzi uShembe abe yintandane. MaNazaretha ningamezenzi izitha zikaShembe zijabulele ukuthi saze samthola wayethi kuyoba njani. Lokho kuyokwenziwa yithi, kuyovikwa yithi ngokuthi senze izinto esazifundiswa uShembe ngokukhonza uNkulunkulu. uNkulunkulu uyabathanda abantu abalalela izwi balenze, abangalaleli nje bangenzi. Usho njalo umbhalo weSabatha. Uthi olalela wenze, ungalaleli nje ungenzi. Ukulalela kuni lokho kushiwo lapho na? Ukulalela kwemfundiso yokukhonza uNkulunkulu ngemiyalo yakhe. Kunabantu abangenile ekukholweni, bangenele ukuzofeza izinhloso zikaSathane, hhayi inhloso kaNkulunkulu. Iy'nhloso zikaSathane zokuthi uSathane ezolinqoba ibandla, ezowunqoba umsebenzi kaNkulunkulu engaphakathi kuwo. Lokho kuphela kwenziwa amasu namaqhinga kaSathane, ngoba uSathane akayifuni into enhle. USathane njalo uyafisa ukuthi abantwana bakaNkulunkulu basuke phambi kwakhe uNkulunkulu ukuze naye athole ibandla lakhe lande. Umyalezo wami wanamhlanje bantwana benkosi uthi asingamniki uSathane indawo. Umyalezo wami namhlanje bantwana benkosi uthi uNkulunkulu akangabi intandane. uNkulunkulu akangabi kube ngathi wehlulwa omubi, kanti omubi akanamandla phezu kaNkulunkulu. Ilokho bantwana benkosi bengithi asehlukaniselane ngakho namhlanje. Umyalezo wami othi asingamniki uSathane indawo. Asibubheke ubuqili bukaSathane, sibunqobe ngoba uNkulunkulu wasipha izikhali zokubunqoba omubi ngokuthi asiphe imiyalo yakhe okufanele sihambe ngayo, okufanele sehlukanise ngayo okuhle nokubi. Uthi uNkulunkulu ku-verse 6 ka-Exodus 20, ubenzela umusa abayinkulungwane abamthanda abagcina imiyalo yakhe. Lokho kusho ukuthi labo abenza intando kaNkulunkulu, uNkulunkulu baseduze kwabo, abheke ukudinga nokuswela kwabo bese benzela umusa.
abaphe abahlukanisayo okuhle nokubi, ngoba yena uthi uNkulunkulu onomona, uNkulunkulu onesihawu. Inkosi ibusise enikuzwile bantwana benkosi ngale mini yanamhlanje. Amen.